Ngizwile-ke ukuthi step father lesi enisibiza ngesilo iphara leli nangu u-drug addict lo isidakwa lo enimbiza ngesilo usebhayize waphaphatheka wayoshona le koMalawi emzini wokunuka kwekhwapha nendunu. Usephaphatheke washona le Malawi la kunuka khona indunu nekhwapha, uthi uyocela uxolo kulezinja lezi zamanguni ezabaleka la kwelikaMthaniya. Sithi ke thina siwuZulu asihambisani nalo masimba lawo. Thina angeke sithi masixosha izinja zonile la kwelikaMthaniya ebese sihambe sikhasazela ngemva kwazo, siyilandela sithi siyilanda eMalawi, siyilanda koZambia, siyilanda koTanzania, siyilanda kuphi kuphi koZimbabwe. Amasimba lawo izona lezinja ezabaleka la kwelikaMthaniya sibalekela uShaka ekumele sibuye zizocela uxolo, ziguqe ngamadolo, sihlawulisa inkomo ezithi mo ngezono abahamba bezenzile la kwelikaMthaniya. Sithi suwuZulu asihambisani nalamasimba enziwe yi-step father, asihambisani nawo. Asikwazi thina ukuthi singathi masipanisha izingane zibaleke ziyophaphatheka ziyodala kaceka koMalawi, koZimbabwe, koZambia, koTanzania, ebese kuba yithi futhi esilandela zona former Simba man. SuwuZulu sithi thina lezinja ezabaleka la kwelikaMthaniya kwaZulu la kwaNguni kumele zibuye zizocela uxolo zona, ngoba izona ezona sathi masiyipanisha zabaleka, kumele zibuye zizocela uxolo. Ngibala zona lezinja enu esezanuka indunu namakhwapha le koMalawi nalezi elapha ya elokhuzeni, ithi azibuye zize kwaZulu zizocela intethelelo, zicela uxolo. Ya isilo sethu esingesona istep father, esingesona isidakwa, esingelona i-drug addict, uSimakade, uSimakade samakhosi, ya uyena eziyofike iguqe ngamadolo kuye zicela uxolo, ngoba uSimakade thina isilo sethu. Asinaso isilo thina esu step father, asinayo lo shidi leyo yesilo thina. Esethi isilo thina uSimakade, indoda eqonde ngqo, insizwa ephethe isiko lesintu samaNguni noZulu, uSimakade vudla amadoda. Insizwa madoda, hey, wachamsela Mdlokombana, hayi wachamsela lapha kuSimakade, insizwa leya. Isona siloke okumele zonke lezizwe, ngisho amaSwati kuyomela abuye azocela uxolo lapha ya endlunkulu kuSimakade. Lento nje ekuthiwa iyokwenziwa eMalawi, su thina samaNguni kwaZulu asihambisani nayo. Angeke thina sihambe sixolisa ezizweni ezaphuma zaxebuka zabaleka kwelikaMthaniya ngoba zonile. Kumele zibuye zizocela intethelelo, icela uxolo, sizamkele ziphethe inhlawulo. Lapho ke la izinto ziyoqonda khona kubantu abamnyama.